Kube ingqophamlando ukuthi lelizwe lisebenzise ukucishakonga ugesi okusesigabeni sesithupha izinsuku ezingama-20 kodwa ukulungiswa kweziko eliphehla ugesi iQuebec kwenze isimo sabangcono. The outlook for load shedding at the moment is that by the weekend we should be looking at stage 2 depending on units coming back. Ukusetshenziswa kweziko eliphehla ugesi ngenozi nokuyilona kuphela kulelizwe iQuebec kuzokwelulwa ngeminye futhi iminyaka engama-20 njengoba lizolungiswa ama-generator. Iziko ikusile nalokulindeleke ukuthi libe selisebenza kahle ngasekupheleni konyaka lizokwazi ukuphehla ama-megawatts ogesi angu-1440. Udirector uthi angeke kwenzeke ngokusheshsha ukuguqukela endleleni entsha yokuphehla ugesi njengoba I-Eskom isazoqhubeka nokusebenzisa amalahle ukuphehla ugesi. Ukuphehla ugesi ngendlela enganokubezi imvelo kubukeka kuyiyona ndlela iNingizimu Afrika engakwazi ukuyisebenzisa ukuxazulula lenkinga yogesi ebhekene nayo. We are not advocating for a sudden overnight move to 100% renewables. What we're talking about is the commencement and the continuation, in fact, of a journey towards lower carbon emitting technologies to generate electricity. Kuzodingeka ukuthi lelizwe litshale imali ebalelwa ku-2 trillion wamarandi ukuze kusetshenziswe ugesi onganokubezi imvelo ngonyaka u-2030.